okubonwayo nje okuvikwayo o-understandwayo kuthiwa noku-understanda phela lishali kholwa bayigejela phaya kizothi vuma ubuyiswe ekhotshisweni akuhole khona ekhotshiswe vuma bayede uNkulunkulu wethu ongcwele Nzulu yemfihlakalo Nzulu yesimanga bayede dwale ehlane ekseni siyanikela udumo kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele siyakhahlela kuwe uNkulunkulu wethu onamandla onke sithi ungcwele wedwa ulungile wethembekile uyasithanda ungubaba umuhle usisindisile singafanelanga ngomsa wakho ngothando lwakho nangesawu sakho uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga thatha udumo lonke isibongo namandla nenkazimulo wena wehle wadabula amazulu asemhlabeni wazofela endaweni yethu phakama uNkulunkulu wethu phakama Nkosi yethu Jesu phakama wena wedwa awuNkulunkulu kapho uNkulunkulu ngaphandle kwakho wena nguye izolo namuhla ngaphakade wena uNkulunkulu awuguquki ubuNkulunkulu bakho abushintshwa nayizinto esidlula kuzo ubuNkulunkulu sithanda ubuNkulunkulu abantu abasithandike ubuNkulunkulu sijabulile ubuNkulunkulu sijabulile ungcwele wethembekile uphakeme ukholekile uyikho konke thatha indawo yakho nelungelo lakho khuluma kithi njengoNkulunkulu fihla mina uvele uThixo wena wedwa ongcwele uJesu Kristu Nkosi yethu amen amen angithatha ithuba ngibingelela ubaba wethu Dr. iBishop Langa haleluya ngiyabingelela egameni lika Jesu Kristu bingelela abefundisi bonke umkhulu mfundisi uMavundla mfundisi uDlamini mfundisi uXolo mfundisi uMtambo abefundisi bonke abakhona egameni lika Jesu ngiyabingelela iworship team egameni lika Jesu ngibingelela i-leadership yonke yebandla lasehamba vangeli ngiyabingelela obaba omama intombi insizwa uSunday school egameni lika Jesu Kristu Nkosi amen Happy Mother's Day haleluya usuku lwenzala abantu siyambonga uNkulunkulu ngomama egameni lika Jesu amen ngithatha ithuba ngibonge futhi kubaba ukuthi angethembe ngendawo yakhe namhlanje amen siyabonga baba sibonga uNkulunkulu okuthwale kwaze kwabalapha uNkulunkulu omi nawe kwaze kwaba manje siyambonga uNkulunkulu ngiyafunda bazalwane ngiseseclassini ngisesikoleni baMntambo ngiyafunda njalo uma ngisahamba vangeli kunezinto engihamba ngizifundile amen haleluya ngisuke ngila ngisuke ngizokwakhiwa bazalwane ngisuke ngizokwakhiwa amen asizwe Nkosi kabazalwane egameni lika Jesu asifunde incwadi yamaHubo chapter 23 angithi usuyayazi Sunday school sengayisho sengasuka masisholo ukuthi ithini le ncwadi haleluya sengayimemorize nje haleluya iHubo chapter 23 sifunde khona siqale nje ku verse number 1 sigcine ku verse number 6 egameni lika Jesu uJehova ungumalusi omuhle uJehova ungumalusi wami angikuswela uyangilalisa emadlelweni aluhlaza uyangiyisa ngasemanzini okuphumula ubuyisa umphefumulo wami
uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Noma ngihambe esigodini sethuzi lokufa, angesaba kubi ngokuba wena unami. Tonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Ugoba ikhanda lami ngamafutha. Indebe yami iyachichima. Nokuhle nomusa kuya kungilandela imihla yonke yokuphila kwami. Ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze bephakade. Cela ukhuleke mfundisi. Liphilile Nkosi Jesu, liphelele. Izwi lakho lingukudla kwethu sibili. Baba, liyaqondisa, liyawahluba amahlathi engqondo. uNkulunkulu wethu ongcwele, liyisusa inkwethu emehlweni. Baba, izwi lakho siyabonga baba wethu ongcwele, liyiphunzisa imbabala. uNkulunkulu namandla onke, liphelele uNkulunkulu wethu ongcwele, izwi lakho ngalo baba ongcwele siyahlakahliswa, ngalo siyahlakaniphiswa. Baba wethu ongcwele, ngegama lika Jesu lingukwazi amakamela engqondo yethu agcwaliswa ngokwazi izwi lakho. Siyabonga baba wethu ongcwele, egameni lika Jesu liyidlula ingcebe enqabileyo. uNkulunkulu wethu ongcwele, limnandi ledlula uju. uNkulunkulu wethu ongcwele, licwebile baba wethu ongcwele, lifana namanzi aqanda emphefumulweni. Baba wethu ongcwele, siyabonga ngalo, ngegama lika Jesu siyalemukela ngokubonga. In the name of Jesus, khuluma ngencekazi yakho baba wethu ongcwele, ukhuluma inhliziyo baba, silalele ngegama lika Jesu. Akuthi izwi lakho ke Nkosi lihlangane nokukholwa enhlizweni ukuze umsebenzi wenzeke. In Jesus name, amen. Amen. uJehova ungumalusi omuhle, ihubo lika Davide siyalazi sonke. uJehova ungumalusi omuhle. Lena ishiwo uDavide ekhuluma ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ungumalusi omuhle. Kanti noJesu uma ufunda uJohn chapter 10 uthi ke mina ngingumalusi omuhle. Uzisho yena uJesu ukuthi uyena umalusi. Amen. Mhlambe ake ngichaze umalusi eGoli. Ngoba eGoli kuhlaliwa edolobheni, kuhlaliwe lokushini, kuhlaliwe kuma suburbs. Akwaziwa ukuthi kahle kahle yini umalusi. Umalusi yilona ogada izimvu noma inkomo. Lowo muntu lowo imfuyo kungabe inkomo zakhe noma izimvu zakhe zisenhlizweni yakhe. Uma evuka ekseni into yokuqala yenzayo engakabingeleli abantu la ekhaya, uvuka esibayeni ayobheka ukuthi zilale kahle yini inkomo zakhe. Engakabuzi ingane ukuthi ngawulale kahle bantabami. Uye esibayeni ayobheka ukuthi inkomo zakhe ilale kahle na. Ayibuka one by one ukuthi ilale kanjani. Aye esibayeni samankonyana abheka ukuthi wona ahleli kanjani. Ngoba amankonyana ayasuswa koma wabo, amankonyana ingane yenkomo. Amankonyana ayasuswa koma wabo abekwe esibayeni sawo sodwa ngoba kuzosengwa. Uma kuzosengwa kumelanga inkonyana incele kuze kuse, kanti lokho bisi siyalifuna. Nathi siyalifuna. Umalusi uyabheka ukuthi yonke into ihamba kahle yini. Esibayeni sengabuya ke ayendlini abona abantu ababona awulale kanjani. Ngoba imfuyo isenhlizweni yakho. Mawuthinta imfuyo uthintane. Sure. Bafowethu babumtshali abaxoxela indaba ukuthi omunye umkhulu imfuyo yakhe ivuka njalo kudala kwakumkhulu nakuye. Avuka ambathi ingubo, ambathi ingubo bese ubheka esibayeni ukuthi imfuyo yakhe ikanjani. Babona nale nkomo lena ikaduboshiwe.
kanti isizingelezele ngomchilo wagijima nengubo yakhe wafike wayibamba lenkomo kwaba nengubo eqaqa lenkomo. Amen mzameni. Hey isenhlizweni. Ngoba isenhlizweni. Yingakho-ke uDavide athi uma ngabe qhamuka ibhere lizothatha nje izinyane lezi. Maye. Waqonda kulo engenandaba ukuthi hayi at least ithatha into encane. Into encane nje vele le mvisa azophinda izale futhi ngoba izimvu zizala kabili ngonyaka. Hayi ithathile le ayikho. Waqonda kwibhere walibamba ngezandla uhlephula ibhere waDavide lizothatha izinyane ngoba imfuyo isenhlizweni kaDavide. Jesus. Yingakho kwathi maqhamuka ibhubesi elingamudla naye elingayeka inyama yezinyane libamba uDavide lidle yena. Kodwa la haleluya wangasaba ukuthi nami ngingabi inyama kuleli bhubesi. Waqonda kulo walibamba walihlephusha wasindisa izinyane ngoba imfuyo isenhlizweni kaMalusi. uMalusi uphatha udondolo abese phatha intonga. Yingakho kule mavesi alandelayo athi uDavide intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Udondolo olokuthi ahambe phambili ezwe ukuthi la ahamba khona ayikho yini ingozi ukuze izimvu zingalimali ngoba makukhona umgodi imvu izophoseka abese iyaphuka. Umebona ukuthi kule direction kukhona umgodi uzohamba kule direction ukuze zimlandele zingabe zisala kunomgodi khona. Uphatha udondolo lokucheck into enjalo ucheck ingozi ngodondolo. Abese phatha intonga. Intonga eyokuthi abuye aziqondise uma ngabe zingasezwa. Abuye akuhanjwa ngodondolo nje kuphela kodwa kuphathwa nentonga yokuziqondisa. Uthi uDavide intonga yakho intonga ngodondolo ziyangiduduza. Sure. uMalusi uma ngabe imvu iphukile akayiyeki izihambele zifike ekhaya. Uyayiqubula ayitshathi ngesikhathi ayithwele ulekelela ngalo udondolo lwakhe eqhuba ezinye ukuthi nokwalusa kwethu kuyahlukana-ke. Ngapha siyaziqhuba kanti ngale koMiddle East babehamba phambili zibalandele ngemuva. Kodwa lesilimele uyetshatha ehlombe ayizihambeli. Afike ekhaya ayenzele umhlabelo. Umhlabelo into ephuzwayo mkhulu. Ayenzele into ezophuza ezoyiphuza abese akhizinto zakhona abhandishe aqondise ithambo aqondise laphuke khona engenandaba ukuthi zonke ezinye ziyaphila kodwa ukhalela leyodwa. Lena yodwa kusasa ayizukuya evelweni kodwa uzoyilandela ukudla indlela ekhaya. Ayilethela amanzi iphuzela ekhaya ize ilulame iziqine ikwazi ukuhamba abese iyahamba-ke iye emadlelweni. Umalusi omuhle. Uma ngabe umalusi weyinkomo le nkomo izele kanti iyimfambele. Imfambele angithi elibona ibele lenkomo bese kuba khona la ncela khona inkonyane. Inkonyane incelana embeleni. Kuyenzeka inkomo izale kanti ayikwazi ukuncelisa ngoba imibele ifile. Kokunye kufa mbili kokunye kusele mbili inkonyane izoncela hayi kahle. Leyo nkomo kuzokwenziwa amaminzi wokuthi inkonyane isuthe noma ngabe unina
Angiyikweswela ukunakekelwa, angiyikweswela ukudla, angiyikweswela okuphuzwayo, angiyikweswela okwembatha, angiyikweswela lutho, angeke ngiswele. UJehova ekhona umalusi, angeke ngiswele, ngeke. UJehova umalusi, angeke weswele. Hallelujah. Ake tuza nombuzo omkhulu ukuthi pho ngiswele kanjani? Pho ngaswela, pho ngaqaleka, pho nganenkinga engaka ekhona umalusi. Ake tuza nombuzo, ngizothi mina ngeke weswela. Noma ngabe unombuzo othi pho why ngaswela, why ngahlupheka, uhluphekela uNkulunkulu ekhona umalusi. Hallelujah. Asiphendule lo mbuzo ke bazalwane ngoDeuteronomy chapter 8. Deuteronomy chapter 8. From verse 2. Wayikhumbula yonke indlela uJehova uNkulunkulu wakho aholile ngayo leminyaka engama Indlela yonke. Wayikhumbula yonke indlela uJehova uNkulunkulu wakho akuholile ngayo leminyaka. Angithi lamavesi alandela uDavid emechaza umalusi uthi ngihole endleleni zokulunga, angiyise emanzini ukuphumula, angiyise emanzini osihlaza ngidle ngize ngilale khona. Uchaza ukutamasa kwenziwe ubani? Umalusi. Umbuzo wakho uthi-ke pho ngaswela na? Uthi-ke uMoses wayikhumbula yonke indlela uJehova uNkulunkulu wakho akupholile ngayo. Number 1, ukhona iminyaka engama-40. Usuke eGibhithe uye eKanana bengelona iminyaka engama-40. Usuke eGibhithe uye eKanana kuvele unqamulele nje kule ndlela esuka lapha eGosheni nje inqamule nje bese idlule ezweni amaFilisti idudubale eKanana sebefikile eKanana. Kodwa uNkulunkulu wakabahambisa ngaleyo ndlela. Wabathatha wabashonisa ehlane. Bathi basehlane wabashonisa elwandle. kanti yini bana Kade sakhuluma lokho umntambo ukuthi wawulwandle ngaphambili kuyizitha ngemuva. uNkulunkulu wabayisala phonke. Waqeda lapho wathiwa hambani. Hallelujah. UNkulunkulu bahambisa 40 years ehlane.
ngiyambonga kodwa ukuthi uNkulunkulu wenzeni sesikhohliwe. Haleluya. Wayikhumbula yonke indlela uJehova uNkulunkulu wakho akholile ngayo kuleminyaka na40 usehlala. Kube nesizathu. Number 1 ukuba kuthobisa. Lezo dlula kuzo wenziwani yathotshiswa. Empeleni wonke umuntu uyayidinga le process yokuthotshiswa. Aphinde wonke umuntu uyayidinga le process yokuthotshiswa. Ekuthotshisweni yila umuntu akhiwa khona. Wakhiwe ekuthotshisweni. Haleluya. Nendingodo yethu nje bazalwane ayikufuni ukuthotshiswa, ifuna ukuthi singaphakanyiswa. Sikhuluma ngokuphakanyiswa, sithandazela ukuphakanyiswa, akekho othandazela ukuthotshiswa. Sifuna ukuphakanyiswa, sifuna ukubatshazwa, sifuna yonke into ihambe kahle. Siqede lapho silimame. Siqede silimale sesiphakanyisile. Ngoba once uphakanyiswa ungathotshiswanga uyalimala, yingozi kuwe le. Haleluya. Phakanyiswa ungathotshiswanga. Leyo kuthotshiswa bazalwane angilinganise ngale level. I-level yabantu le. I-level yabantu le enormal. Mawuthotshiswa ususwa kwi-level yabantu uyiswe lapha. And inyama ayithandi ukiswa. Wonke umuntu akekho ojabula osuke dansa uma ngabe eyiswa. Akekho ojabula ujayivayo, akekho owejayiva ngoba inyama ifuna ukiswa phansi. Yileyo nalo unendlela yakhe yokumthobisa. Haleluya. Eyiswaphi phansi. Kuke wathotshiswa uSara. Mama uSara. Nkosi. Yayibona leya queen. Hawu Nkosi. Leya queen umama Sara. Egana ubaba. Eshade nobaba uAbraham. uAbraham isigwili sendawo. Isigwili esaziwayo madoda. Esifuya imali, esifuya igolide, sifuya isiliva, sifuya inkomo nakho konke nezimvu nana. Uyabona uQueen Sara. Ukuthi yayizwa le zonke izisebenzi iqhamuka zithi ma incekazi. Semele uQueen Sara. Azale indlalifa. Ezodla ifa lonke lika-Abraham lingaka. Wavele wangafika umntwana. Ikhona imali. Khona imfuyo. Khona yonke into. Ubiza kuze. Awusuka. Umemeza kuze. Kodwa ingane enjani? Ayikho. Kwenziwa kusala thotshiswa. Haleluya. Uthenge sedelile ukuthi isaba nomntwana. Sengiyugogo manje semukele. Esesevele ngoIshmayeli. Kodwa bakithi. Wafika uNkulunkulu wathi ngalesi sikhathi. Ngonyaka ozayo. Wena uzokuganga ugone indodana. Wavele wahleka. Afike imdala kangabe wahleka. Haleluya. Haleluya. Kwenziwa uyathotshiswa. Lento yokuthi abe umama proud ongalisa ingane yakhe nje ahambe nje nengane yayingekho. Noma igonile indodana eyijabulela kodwa unamahloni ngayo. Haleluya. Uma okulesi sikhathi kiwe clinic. Hawu kodwa yini? Bezophenduka naye. Bezophenduka nawe gogo. Wangalisa yakho gogo. Uzalisa ugogo. Uyiswalile. Noma igonile indodana ejabule ngayo kodwa unamahloni wokuthi mdala. Uyathotshiswa. Ukuze agcine elaphaya. Mnelise yena udlalifa wakho kodwa mnelise unamahloni. Nalisa yena
Jesu. Yambona umama uMaria ukhulelwe intombi ihlazo lamahlazo ukuthi intombi ikhulelwe kanjani umama ukhulelwayo hayi intombi losisi wakhe kashadile wayesetholakala esekhulelwe esephushisa isu nje haleluya ukuze umama uMaria ngaphakama athi mina uma kaNkulunkulu mina nguma kaNkulunkulu ngibheka kahle nguma kaNkulunkulu haleluya noma mphethe umntanakhe akakwazi ukubhosta ngoba umkhulelwe eyintombazane haleluya wakhumbula indlela uJehova uNkulunkulu wakanjani awuhole ngayo bazalwane angiphindi mawungadlulela kuthotshisweni uba inkinga kuwe ube inkinga kubantu abakusarawundile ube inkinga nama-generations azayo uyinkinga uyabona kuthotshiswa uNkulunkulu kususa kule level akuhambise laphaya wena yenze njani hamba athi sidlula umuntu ababumntana utheni hamba khona la bahleke laba kule level leyabantu bahleke wena ngoba uhamba lapha bathi ethandaza kangaka bathi eshumayela kangaka bathi efakaza kangaka bathi hey ngambona zonke insuku from Monday to Monday ugodla iBhayibheli ehamba vangeli kanti lo nkulunkulu amkhonza wenzani zangalunga chidoza kungathi kwenziwa lapha ehamba vangeli kanti lenzani ikhandazwa kanjani athandazi yini okuzile nokudla phela osi yazothiwa amakholwa yazile bayahleka akumiwa lalela akwenziwa njani akumiwa kakhutshekwa kubeka sikunetha kubeka ukhonza uNkulunkulu kashintshi lutho kunalokho phakamisa istandard haleluya phakamisa istandard wona laphaya ekuthotshisweni ngoba ekhaya uhamba khona uyaphekeka uyavuthwa ubona ivangeli lishe amakholwa angavuthwanga amakholwa agqume afuna ukusuka laphaya aphakamele phezulu engavuthwanga haleluya bakhuphuka amakholwa ababehlaza engavuthwanga bashiye leya position uNkulunkulu asakuhamba nabo esabadonsa kuyo leya position elapha haleluya Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. ekolidliwe ipapa ngithi thina le-KZN silipheka nje ipapa kodwa sidla uphuthu yabona-ke uphuthu lufuna luphekwe lube njani lunganyeli umuntu pheke ngendlela eronke liyenyela uma selwenyelile aluvuthwa noma ungalipheka u5 hours noma lingahlala nje estofini for 5 hours alinjani aluvuthwa luhlaza linengolo isize yayiqisi kodwa lunjani luhlaza alunjani aluphekekanga kahle bekumele luphekeke ngendlela eright Yabuzwa nje. amen ngithi noma ungalipheka u5 hours noma ungalipheka ilanga lonke ngeke lisavuthwa thatha uchithe lapha ngoba kuzodliwa muntu lunyelile lishali khona elibalele laphaya nakhosa isikhathi sokuthotshiswa lafuna ukukhuphukela phezulu nalo libonakala ukuthi angenza la izinto zenzeke haleluya uJehova
Yabona lapha ekwaluseni. Kunama teachings wakhona. Insizwa umfana owelusile nomfana ongelusanga abafani nje bahlukene abafani noma esewubaba eyindoda ekhaya lakhe uyabona ukuthi lo welusa ubona ukuthi lo akelusanga kune training yakhona ekwaluseni ungacabanga ukuthi ekwaluseni kuvinjiwe iy'nkomo nje zingaye emasimini ama-skills kunama-skills wakhona laphana kuyakhathwa laphana kufundisa i-discipline laphana noma ungasuka kanjani kodwa ulilongi kanjani awuli noma inini laphana kufundisa inhlonipho laphana kufundisa ukuthi iy'ntombi zivikelwa kanjani ekuluseni ngikhule nina ekhaboma bonke obhuti bakuleya ndawo sibabiza ngomalume ngoba bawobhuti uma intombi ayiqoma esigodini sakubo noma ngaba babona noma ngaba bazona ihlobo ubhuti and usisi wakhe uvikela ngoba evikela bani usisi wakhe akamshela kanjani usisi wakhe noma ngabe bahambile baye kwesinye isigodi ayodwendweni bayobuka udwendwe bagadwa usisi babo ukuthi abahlukumezeki bonke obhuti boma ungangizwa ngithi umalume kaDlamini umalume kaMasika umalume uzuxakuxatha umakhuma baba kanti bonke omalume bonke leyo ifundwe kuphi ekwaluseni haleluya ekwaluseni kwafundiswa ukuthi inkosikazi treatwa kanjani kanti i-divorce kaka namhlanje yingoba iskill asitholakalanga haleluya ekwaluseni kufundwe ukuthi umuntu uvika kanjani induku ivika kanjani umkhonto uvikwa kanjani kwenziwa haleluya ekwaluseni uma ngabe ke lo bhuti noma lo mfana wehluleke akayanga ekwaluseni lento ugeje iskill sakhona wangasithola haleluya yemisithi iskill sasekwaluseni noma esewubaba uzobonakala noma esewumkhulu uzobonakala angithi uyabona ke manje ukuthi uma ngabe ese-discover ewumkhulu ukuthi hayi ungathi khona engashoda khona la usazokwazi ukuyoba umfana yokwalusa ayotozani zingwele nabafana abadala nizo unyalile ngeke sakwazi ukuphindela emuva ngeke sakwazi ukuyofundiswa ngeke sakwazi ukuyokwalusa uzoba yilo baba obekezelwayo nje ovikwayo o-understandwayo kuthi wona uku-understanda phela lishali kholwa bayigejela phaya izothi vuma ukuyiswe ekhotshisweni akuhole khona ekhotshiswe vuma uNkulunkulu bezobafundisa ini babehambile endleleni enqamlelayo babehamba 11 days bezofika befundeni haleluya uthi wayikhumbula indlela akuholile ngayo kuleya ndlela ubekuthobisa bekuthobisa akithi phela umalusi uhamba phambili wakhola wakisa nakuphi-ke ekuthontshiswa wakuthobisa haleluya wakuthobisa ukuze ukhuphuke laphana uvuthiwe ngabona amakhuphuka laphana uvuthiwe kuba yilento uNkulunkulu athokoza ngayo angenamahloni ukuthi lo mntana wami haleluya kuba yilento uNkulunkulu ajabula ngayo ngoba uvume wahamba ekuthontshisweni abanye-ke bahamba isikhashana esincane nje basheshe bakhishwe
sidliwe yini uxabene noNkulunkulu angithi basho abasho njalo abantu abangane bakaJobe abasho abangane bakaJobe bathile wena uxabene noNkulunkulu vula isono sakho wena uNkulunkulu vula isono sakho akekho umuntu ongahlupheka kanje ngoba imentality abantu ithi mawukholwa yonke into ihambela kahle ngamafishi ubona abantu bophaphelo wakho uyabona mawungakangena ekuthotshisweni awubazi abangane bakho beqiniso awubazi abantu abamanawe unotho noma ungenanotho ukhona abantu abahamba nawe ngoba unezinto abakhomba imoto ohamba ngayo bathi imoto umnganami ke le yaphela leyo moto baphela abasekho usuye moto bengebona abangani bakho bekabangani bemoto yakho kunabangani abasondele eduze ngoba usesenemali mhlawumbe phela imali baphele bawucinga ukuthi ubani futhi omunye onemali enziwa umngani wakho. Haleluya usuzobona ukuthi bengisiyela umngani wakho bekumngani wemali yakho uma ngabe ungafuthwanga uzolimala uphatheka ukuthi abangani bakho sekosanje abangani bami bangishiyile bengesibona abangani bakho abangani bemali yakho ulimala usuye kuJesu engathi noJesu leze emalini yakho. Haleluya kanti uJesu akazile emalini yakho uze kuwe abangani beqiniso neyihlobo zeqiniso uzibona ngesikhathi ukuphi usethotshisweni. Haleluya ujalo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Nokade wenbeqiniso babona lapho. Uyamazi ngalo ngafonela mingabe ngafoni lutho kwena. Yebo. Abafona ukuthi abuze impilo athawukanya kwethu. Ngicela ukuze ukuthi uyaphila na. Uthi ngiyaphila mntana mama. Hawe njani? Yebo. Ufona mingabe ezothi awuzama phela. Yebo. Izinto mazingisahambela right nje ngiyakafonele ngiyakasho lutho. Haleluya ngithe thotshiswe lalela angidlule nala isekulena uthothiswa yabona lapha ekuthotshisweni ubona ukuthotshiswa kuphuvela abantu abahamba nawe ngokweqiniso kunabantu abakushiyayo enqubuphi usethotshisweni bathi bona mabela kwilevel yabantu babone wena ulaphaya babona ukuthi awubelongi kubo awubelongi bahambe babheke abanye ababhilongayo ukuthi yibona leyo lalela bambala kunohlobo lwabantu especially inceko kaNkulunkulu etime isahambe ethotshisweni hamba nayo hamba nayo kubazalwane isethotshisweni. Haleluya lalela inhlamba zayo zizoletha nawe hlale eduze kwayo ukugxekwa kwayo kuzogxekwa nawe hlale eduze kwayo vala indlebe uhambe naye kuphi esethotshisweni ngoba mangenjalo uzoba segruphini ehlekayo kanti uhleka umuntu oronke. Ngithi mana ngenceko ngesikhathi sani sokuthotshiswa ngoba nencane yenziwa njalo bazalwane iyathotshiswa. Haleluya mana nayo ngesikhathi somthotshiswa lokho kuzokwenza ukuthi kube kuhle kuwe. Yazi ukuthi uNkulunkulu vele enze njani-ke ngesikhathi yena emthobisa wena ukwenza njani angiphinde
ngesikhathi yena ethotshiswa wena wenziwa njani? Waphakanyiswa. Hlala kuye, wena kuye, haleluya, wena kuye, ngesikhathi ethotshiswa hamba naye, ibalaphithizela lapha eduze kwakhe, ubone ukuthi ungalekelela ngani, kumele ulekelele khona, ekhaywenze njalo. Haleluya. Angisiphala izwi lelo ngikhuluma ngalo. Ngiyambona uDavide wake wafica isikhathi sokuthotshiswa, wavukelwa indodana yakhe ayizalayo u-Absalom. Amathumba ku-Absalom, ekhambe emvukela u-Absalom, kukhona abahamba noDavide, kukhona abasala no-Absalom bameluleka bathi hayi, u-Israyeli kakabone ukuthi wena uxabene noyihlo, uma ngabuyekela nje asibeke itende laphaya, zonke izancinza zikayihlo ungene kuzo. Kusho beluleke ngoba bakhona beluleke. Haleluya. Wangena kuzo Absalom. Waphethe laphi? Waphethe laphi Absalom? Waphethe laphi? Evukele okhonjiwe kaJehova. Waphethe laphi? Akekho wafa njengaye. Wawungameva. Unwele. Wabambeka unwele bevini esihlahleni. Wandanda waba phakathi komhlaba nezulu. Wandanda emoyeni. Babebathula ngomkhonto. Haleluya. Angikho lapho ngina. Kunale ndoda uShimeyi owathi uDavide ngesikhathi sokuthuthiswa. Hayi ngiyakhuza egameni likaJesu. Sonke understand isizini ayikuthuthisa. Thank you, Jesus. Waphuma uShimeyi. Wakoba amatshe enegenge yakhe. Enegenge yakhe. Wakoba amatshe, wabaphosa ngamatshe, wabethuka, wathi wena, umuntu omubi, umuntu wegazi, uphosa ngamatshe njalo. uDavide uselokhu evika amatshe. uDavide. Inceka kaNkulunkulu, umgxosho kaNkulunkulu. Ivika amatshe aphuma kuShimeyi. Umuntu omubi, wahlala esihlalweni sikaSawule, ehene, uNkulunkulu usiyabusela uSawule, ngendodana yakho. Yathi inceka kaDavide, leje file ethu Nkosi yami, angimjuqe. Kwasho ukuthi uDavide u-understand isizini ahamba kuyo. Haleluya. U-understand isizini. Wathi uDavide emyekele. Umsebenzi nawe ndodana kaSeruya. Uyeke lona mthuke, mhlawumbe uJehova usho njalo. Uthe thuka uDavide wena. Muyeke-ke angenze njani? Angithuka. Kusho ukuthi akathuka agcinela athanda. Haleluya. Waphethe lapho uShimeyi, ngisho lo uShimeyi. Wayiqeda insuku zakhe zokuphila emhlabeni. Wafa. Haleluya. Wathi uSolomon, Shimeyi wakwazi ukwenza baba. Kodwa ngeke ngibulale. Wena hlala la. Ungaphumi. Manke ngezwe ukuthi uphumile. Usuka kolokufa. Wajabula uShimeyi wathi, "Ungancane kokho ndodana yenkosi, ngiyabonga Nkosi, ngiyabonga." Wakhothama waphuma endlini yakhe. Kwaqa kwadlula iminyakana. Zeqe inceke zakhe wayilandela. Uphela impongolo yakho shona khona. Kwathiwa woza la, angithi wavuma. Haleluya. Bamsukela wafa. Haleluya. Kizothi understand. Yes. Thank you, Jesus. Makukula yonke indlela uJehova njani abolile ngayo. Haleluya. Angithi amkhuluma uMefiboshethi. uMefiboshethi angiyazi walandwa kanjani eLodebhari. uDavide wamenzela umusa. Wamhlalisa etafuleni. Wadla njalo etafuleni lenkosi. Wakhomandwa uSiba ukuthi akalima amasimbi enzeni uMefiboshethi.
Mephibosheth. Ngosuku lokuthotshiswa kaMephibosheth. kaDavide wenza uMephibosheth. Ophakama. Mhlambe yilo ithuba leli. Lokuthi mina ngibuyele esihlabeni sikababa sobukhosi. Wahlela uDavide ngesikhathi sami sokuthotshisa. Hallelujah. Wathemula lapho uDavide wayethi siba thatha konke. Wayikhumbula yonke into uJehova uNkulunkulu akholile ukuba number 1 enze njani akuthobise. Number 2 enze njani mfundisi akuvivinye uNkulunkulu ekuvivinya akakuphakela ama-lips akunike ifoke knife athi done kuthi hawenza uthi hayi ngiyathothisa kodwa ama-lips uthi uyavivinya. Hallelujah. Kodwa uphose emgodini la bonke bezobuka khona bathi ayisekho indaba yakhe. Hallelujah. Ukuba kuvivinya. Number 3 enze njani? azosenhlizweni yakhe uma ubuya kuyigcina imiyalo yakhe noma cha. Hallelujah. Behamba lapha ya uNkulunkulu ufuna ukubabona behamba lapha ukuthi bamkhonza ngokwethembeka noma cha. Iyagcinwa imiyalo. Ngizothi kuwe hamba ngalamandla nawo. Hamba kule sizini okuyo. Hamba ngamandla. Ungajahi, ungaphunyuli. Wena ubona isibosho seqejele. Ungabi isibosho seqejele. Kodwa yini? Hamba lapha ya. Ekhaya uhamba lapha ya. Kunezinto oyitholayo. Hallelujah. Hallelujah. Lebona le ukugijima. Kukhona lo mgijimo lo le marathon esuka la ihambiye lapha igcine la sekuyawina. Oh, you relay? Yes. Ngiyabonga. Oh, hallelujah. Yabona la kubekwe lembali. Yabona lapha ya kuneBhayibheli likaMfundisi. Yes. KuneBhayibheli likaMfundisi lapha ya. Libekwe la. Nalapha ya kune-microphone kaMfundisi. Nalapha ya kune-cellphone. Uma ngabe usuka la abazogada gijima wena. Mawusukela ngejubane uzofika lapho uqosha iBhayibheli. Ufike lapho uthathe i-microphone. Ufike lapho uthathe i-cellphone. Bese uyabuya uzowena. Mawufika uproduce lezinto zonke yabonakala ukuthi uhambe yonke leyo. Mawuke wazama uqamleka. Wasuka la waya lapha. Uzoyifika i-microphone uyithathe. Uzoyifika i-cellphone uyithathe. Ubuye usuzwa uwina u-number 1. Manje liphi iBhayibheli? Zonke lezi ngiyazidinga. Uma usula kuzoba khona ithuba lokuthi ufunda ini manje? iBhayibheli. Oh, awunalo iBhayibheli uyiphethe i-microphone. Uyiphethe ne-cellphone. Liphi iBhayibheli? Isele. La disqualify. Disqualify. Ithilena ekuthotshisweni hamba lonke leli banga. Koshe lesisi. Hambuyela kosha iBhayibheli. Ngoba lizosiza endleleni. Hambuyela kosha le-microphone. Ngoba izosiza endleleni. Hambuyela kosha i-cellphone. Ngoba izosiza endleleni. Usiyaba. Mawusuka umuntu uthola i-microphone wadweba uyalapha uzotholakala kanjani? Ngoba i-cellphone isale lapha. Ithi lebazalwane lihambe lonke ibanga lakho. Ungazami ukudodja. Lihambe lonke ibanga lakho. Uhamba uqosha. Ekhaya uqosha. Uphinde uqosha iyaqala iyakhuphuka.
uzofika uvuthiwe kuleso sikhathi ususizo bona bonke laba bantu, bona laba kade behleka, bona laba kade bebhuqa, bona laba kade bekhuluma. Haleluya. Uyikhumbula yonke indlela. Afunde ivesi lokugcina bazalwane. Ngicela sivele sidlule siyofunda uvesi number 16 novesi number 17 kuye noDeuteronomy. Wakuphima ngehlane oyihlaba bengalazi ukuba kuthobise akuvivi akwenze lokuhle ngasekugcineni. Haleluya. Akwenze lokuhlani okuhle nini basabona indlela iphelele kuphi ekhonjisweni iyakhuphuka kukhona kuhle ukulindile ngasekugcineni kunezinto ezinhle uNkulunkulu akubekele zona ngasekugcineni. Izothi ingane yakwethu hamba ekhonjisweni noma ngaba ubona phambili wazi ukuthi ngasekugcineni kukhona kuhle uNkulunkulu ambekele khona. Khona kuhle uNkulunkulu anjani ambekele khona. Hamba ekhonjisweni ulindo kuhle uNkulunkulu akubekile ngasekugcineni. Hayi ngasekugcineni. Ngasekugcineni. Akawuthi ngasekugcineni. Ngasekugcineni. Haleluya. Hamba ekhonjisweni uphakanyiswe uNkulunkulu akufikise kwi-level yabantu. Uphakanyiswe uNkulunkulu akubeke ngaphezu kwe-level yabantu ukuze usize abantu bakhe. Bakhona bazosizakala ngawe. Angithi phambi kwabo. Bayabona. Yes. Haleluya. Ubufakazi obuhambayo. Ubufakazi. Haleluya. Obuhambayo. Mhla usuphakanyisiwe bayothi siyamazi ekhonza uNkulunkulu. Sure. Abantu baphenduka ukubashumayezanga. Bathi sifuna noJesu wakho. Ngoba bakubonile uhamba lapho uhamba noNkulunkulu. Yes. Haleluya. Bakubonile uhamba noNkulunkulu. Ngasekugcineni Nkosi. uDavide wathotshiswa ngasekugcineni wabuyiselwa esihlalweni sakhe. uDavide akabulawanga. Akhona amakhosi abulawayo kodwa uDavide kanjani? Akabulawanga. Wafe semdala esanelisiwe insuku zokuphila. Haleluya. Indoda yadlula kuphi? Ekuthotshisweni. Isikhathi esiningi sikhuluma ngomuntu esekuthotshisweni, asikhulumi ngomuntu esephumile ekuthotshisweni. Masikhuluma ngoJobe, sikhuluma ngoJobe esekuthotshisweni. Haleluya. Sikhuluma kancane ngaye esephumile kuphi? Ekuthotshisweni. Lithi iBhayibheli uJobe. Haleluya. uNkulunkulu wamnikeza waphinda phinda. Kukhona lena engikubayo kancane eyenziwa yihlobo zikaJobe. Uma ngabe sephumelele yonke into yakhe seyidabule. Haleluya. Kuthiwa kwafika abangani bakhe, odade wabo, abafowabo, abonke abazana nabo baphethe uhlamvu lwesiliva bazomkhalela. Umkhalela kanjani umuntu eseleta uphoshi? Ngesikhathi engenalutho bebekuphi? Bebekuphi fela abantwana? Bebekuphi engenalutho? Kuphele yonke into. Bebengezingane ukuzomkhalela ngaleso sikhathi. Kodwa bafika meseneta uphoshi ibasebenza umkhalela. Siyabona ukuthi abeze kuye bazengcebeni yakhe. Haleluya. Yabona masikhuluma ngoPeter. uPeter wahamba phezu kwamanzi, wayeseyangabaza, wesuyaqwila. uJesu angithi wabiza uJesu. uJesu wamphakamisa. uPeter waqhubeka wahamba phezulu. Asikhulumi ngaye eqhubeka ehamba phezu kwamanzi beze bephumele. Esiyaqhubeka ehamba phezulu. Akagcinanga eqwila. Kodwa waphakanyiswa. Ngizothi impilo ayigcini njani ibhansi. Kodwa yenziwa njani? Haleluya. uJehova ungumalusi wami. Angeke ngiswele. Angeke ngiswele. Angithi sengikuphendula umbuzo wakho ukuthi kanti why ngisaswela manje? Yingoba ngisathotshisiwe. Ngasekugcineni
Amahulu 23 verse 20 verse 6. Hallelujah. Impela kuhle nomusa kuyangilandela Nini? imihla yonke yokuphila kwami. Impela okuhle nomusa kuyangilandela imihla yonke yokuphila kwami. Impela okuhle nomusa. Hallelujah. Ngasekugcineni kokuthotshiswa kukhona okuhle nomusa. Okuhle nomusa. Okuhle nomusa. Imihla yonke yokuphila kwami kwenzani? Hallelujah. Isilala noma ngabe uhamba esigodini, bayimanda ukuthi okuhle nomusa kunjani? Kuyalandela. Angeke uswele. Jesus. Namhlanje Jesus. sesithandaza uNkulunkulu uzophendula yonke into eyenzeke eminyakeni edlule nokuthotshiswa kwebandla ey'nsukwaneni ey'dlule. uNkulunkulu uzophendula lokho. Jesus. Kwesinye isikhathi sicabanga ukuthi uNkulunkulu akaselusile kanti uselusile. Okwesibili sicabange njengabantu singacabangi njengoNkulunkulu. Uma kuthiwa uNkulunkulu emasifike ezintweni usuke esithobisa. So njengoba uNkulunkulu ekhuluma ngokuthotshiswa nje yilento kuyo. Ubona ngathi kuyehlela uthotshisiwe kufuneka ukuthotshiswa lokho wethembeke ekuthotshisweni. Ayikho into embi kuNkulunkulu konke okufikayo ufika ukuzolapha wena kulento yiyo. Inkinga uhlutha ukuthi awu-understand nanokuthi awufuni ukudlula. Uma namhlanje kukhulunywa ngo-move on, kusho ukuthi namanje move on nakhona ekuthotshisweni. Amen. Jesus. Uyabona nje okuningi lokhulunywa ilokhu wena oyikho. Njengoba sesithandaza bengakuhle sithandaze nawe. Ukhulume kakhulu ngabantu besekuthotshisweni, wahleka kakhulu besekuthotshisweni, wahleba kakhulu besekuthotshisweni, nawe bakufika. Kodwa namhlanje emini Hallelujah. usenomsa uNkulunkulu. Uma wabanikeza imali ababengayazi, wayengabanikeza basuthe, wayebezothi abathotshiswe. Jesu. Noma beyikhuluma indaba yemali nawe uyayizwa lento elulana naso idla kanjani. Kanti abazi ukuthi iyona nto lena uNkulunkulu ayilethe bazizokwazi ukufaka amavitamini emzimbeni nazo zonke izinto zokuthi baqhubeke. Amen. Sikhonze ngathi asimazi uNkulunkulu esimkhonzayo. Mekhona osho njalo inkosi ukukhuluma nami namhlanje bakama ngenyazo ngazathandaza. Mighty Jesus. Uhlupha ngalento ke yokuthi uyibeke ngathi ungconywana. Zile ziphethe kodwa uwenze ngathi hayi akukho ukhona iphethe. Mighty Jesus. Nebazabana asashumayelele ukuthi bemnandi kuwe. We are reporting ukuthi mayikuwe inkosi ikuthola usendleleni, mayingakutholanga endleleni uyekubhujiswani wakho. Ngoba nokubhujiswa uzoya by choice. Maye
Sesiyathandaza